Sebalele izolo lokhu besibamemeza ngamagama basabele. Namhlanje sinokufisa ukubabiza kepha inkinga sebathula unomphela kubhlungu kuyasika phela. Ukuthi noma siwakhumbule kanjani amaphimba abo sophinde sawezwa. Ukumamatheka kwabo sososiza ukubabona ngamehlo omqondo uma sibakhumbula. Nakuba ke sazi ukuthi sonke kulomhlaba siphila ngomzimba obolekiwe siyahamba ngekudala. Kepha kunokubonakala kwangathi ngalabe sinokubaluza emihleni sirojiwe. Bekunanje kube bathukiye kwamavikana njambala sijabilisa ukubabona kwesikhashana ngaphambi kokuthi balande. Noma ke sinyuka ithuba lokuvalelisa kubona kusasele sona insuku ezimbalwa ngoba nje ningibona. Eyami inhliziyo ibhodla igazi ubhlungu bokulahlekela nowadala ukufa nginesiqiniseka kabanzi. Kufa ngiyakwesaba kufa. Kufa ngiyakwesaba kufa. Wena awunamngani. Wena awunasihlobo. Kufa ngiyakwesaba kufa. Kufa ngiyakwesaba kufa. Wena awunamngani. Wena awunasihlobo. Ubathethe bogogo. Ubathethe bomkhulu. Ubathethe bomake. Ubathethe bobabe. Ubathethe bomzala. Ubathethe bosisi. Ubathethe bobhuti. Ngishidara isayinhleneze ngilokhu ngiyabhala no inkusu yaphela kuleli peni. Ngizama ukuchaza ubhlungu obasala ngokuhamba kwelakithi lunga lomndeni. Ngiyabhala ngiyahlikihla amehlo aceba izinyembezi sizani. Niwaphathe kahle lamaqhawethu lapha ekhona kwelamoya. Yazi kunzima nokukhola ukuthi sophinde sanibona. Konke kwenzeke saphupha okubhlungu ngalenda kulula nokukhohlwa. Kufa ngiyakwesaba kufa. Kufa ngiyakwesaba kufa. Wena awunamngani. Wena awunasihlobo. Kufa ngiyakwesaba kufa. Kufa ngiyakwesaba kufa. Wena awunamngani. Wena awunasihlobo. Ubathethe bogogo. Ubathethe bomkhulu. Ubathethe bomake. Ubathethe bobabe. Ubathethe bomzala. Ubathethe bosisi. Ubathethe bobhuti.